Yebo, yazi nokho kuhanjwa imihla namalanga kodwa usizi lona lusasihaqa. Siyithole siyibuza imibuzo engaphenduleki lapho nxeba linye lokhu liphindelela ngeliconsa igazi ijozi. Kwamabika izolo kupheleza usizi avele aphendukise. Nokho kithi iy'ntaba zokukhanya sifukamele ebhodla igazi imifula. Abashiyile sibaphelezela ngemimoya ebuswe ngokudangala. Komele sazi ukuthi le mpi yeminyakanyaka ingeyethu thina esadla nhlamvana. Kanti ukuhlala ezweni losizi nenhlungu lokho akusoze kusinikeze ukuphumula. Kanti nabendele kwelamathonga lokho soze kubabuyise kwamhlaba. Kunalokho kithi kuyothatha umoya ophilayo sisale sizipoki nje ezinegazi elishisayo. Ngaleyo ndlela-ke empini yempilo sobe sesilahle ithawula, sizinikele ekubeni ezosizi nezihlungu isigqila. Ngezethu izandla bashiyile sibaphuca ukuphila. Izindlu zabo zokugcina sishalazele okokugcina lapho sizibona njengesikhumbuzo nje sobuhlungu kuphela. Empilweni silokhu sime ndawonye-ke sikhala sithi kunje nje ingoba mina anginaye umama, kunje nje ngoba mina anginaye ubaba. Ngakho-ke ngiyaninxusa nina mphefumulo esahlangene nenyama, asingavumi ukuba izigqila zosizi nenhlungu, kepha asihlale emjahweni wamaphupho nxa sahlangene nenyama umphefumulo. Kuze nsuku zonke siyofunda okusha ngempilo, sigcine sizibonela thina mathupha ukuthi yazi nebala ukubekezela yikho okuzala impumelelo. Lapho sikhihle sikanandi sibe siphokophele phambili, la esiyogonisa khona eyavundla kwesesililo. Emakhanda sithwele abashiya kwamhlaba isifundo kanye neziyalo. Sihamba sisitshala nje zwelonke njalo njalo. Azi ngaleyo ndlela abangasekho bona bayohlale bephila. Awabo amagama kwamhlaba ayohlale elotshiwe. Ngiyafunga nasi ukufa imbala kuyobamba ongezansi kubona ukuphila kwabakhande kweliphansi kungenamkhawulo.